contract ayikho kuba uthenga cash sign up just to find out people information lo interactive kuna sikunikeza iphepha lakho because there's no contract. Sitshele mhlawumbe inhloso ithini ngale card esithathu. Hayi le card esithathu imoto nje uyehlobo laka Toyota engiyithengele isanmazi ekhaya gogo. Yeah. Uthi akwazi ukuthi mangabe phi wafundisa lapha azomtamela. Bayifuna njengabe ufuna ngemholweni yabo avele nje amemeze mayememezile nje abafowethu ekhaya banama license bani yo ngena nje thatha imoto hambe lapha afuna ukuyakhona imoto nje lena ezosebenza nje ngokuthi ugoga elafika kuba siyabonga kakhulu. Cakwe njalo Ucakwe lo obhalela wena ucakwe kushiwa ngayo hayi imoto nje yakhe mayifuna umthumela enkandla komthengela isinkwa mayizifuna amadumbe belapha nembalini lapha emakethe komlandela amadumbe ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu indlela bafethu bese usangibamba sangizole ngesikhandana nalo namanje sigcizelela igama lodwa uma ungamthintile uselelo kaDori asikwazi ukuthi ngabe ngempela lezi moto uyithenga. Siyabonga.